Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Inyakaza yonke iningizimu Afrika ngenxa yetiye emva kokuthi ke ongumholi we-EFF uJulius Malema acela emavikini ukuhlangana ke nowayengumongameli we-ANC uJacob Zuma ukuthi ke behlangane bephuze itiye. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibula khona le video. Mangoqala isijonele elikhasi wamukelele igama lami usibonga konke wakandwandwe. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Bafethu ke la isithi #road to 50,000 subscribers. Uma ungasubscribe ngicela usubscribe ngoba mntana sekhaya uyasala ngampela ungasibambezeli. Kanti ke namhlanje ke ngizokhuluma ngoJulius Malema kanye nobaba uJacob Zuma. Kanti ke bafethu abantu abaningi abawuvali umlomo emva ukuthi ke uJulius Malema acela ke kuJacob Zuma lapha ku Twitter ukuthi ke ucela behlangane bethi nje ubhunga beyiphuzele itiye. Kanti ke bebese bethatha attention yabantu eningizimu Afrika ngoba abantu abaningi ke amehlo ebelokhu ethe nje ngoba ke bagcine behlangene osukwini la izolo. Kanti ke futhi ke ukuhlangana kwabo kube impumelelo baliphuza ke itiya. Sabona ke nalapha enkundleni zokuxhumana lokho betrende njalo ke ngalo ke itiya nezintatheli ke zahamba ke beyingunge wona ke umuzi wakwaZuma zifuna ukwazi ukuthi ke gazi bekwenzakalani emva kokuphuza itiye, bekuyokhulunywa ngani ekhona lapha etiyeni, kodwa ke zibuye zilambatha. Abantu abaningi ke le ndaba ibashiye ke nemibuzo eyahlukahlukene ngoba siyazi ke ukuthi ke ubaba uJacob Zuma kanye noJulius Malema babe kwaba nakho ke ukungaboni ngasolinye ngoba ke uMalema waze washiya kwi-ANC, kodwa kamumva nje naba asiyababona sebephinde futhi ke babumbana baphuza ke itiya ndawonye. Sazi ke ukuthi ke itiya leli lihamba nani, kanti ke abantu babe nokukhuluma okwahlukahlukene lapha enkundleni zokuxhumana. Mina ngitathela ka YouTube bafethu sengiyaphela khona la ngizofuna ukwazi ke ukuthi wena ucabanga ukuthi ke ukuphuza kwetiye bekuhamba nani njengoba ke siyazi ukuthi uMalema noZuma eminyakeni edlule kubeke inkukhu nempaka. Kanti ke asivele siqede le ndaba akhona lapha kwi comment section. Mina ke sengiphuma kanje.